Konke sekumngomumo njengoba ivulwa izikole ngolwesithathu KwaZulu-Natal. Yize isimo sezulu senza omkhulu umonakalo engxenyeni ezithile zesifundazwe nyakenye. Iziphathimandla zesifundazwe zithi zikhona izinhlelo zesikhashana ezenziwe ukuqinisekisa ukuthi ukufunda kanye nokufundisa kuyaqhubeka ngolwesithathu. Isifundazwe iKwaZulu-Natal yisona esinesibalo esiphezulu sabafundi kunazo zonke izifundazwe. Izikole ezingu-6,000 zakulesifundazwe zizokufundisa abafundi abalinganiselwa ku-2.8 million kulonyaka. Iziphathimandla zezemfundo zithi uzoqiniswa umthetho obhekelele ukuziphatha kwabafundi ezikoleni. Enye izinto esizozenza KwaZulu-Natal kulonyaka ukuqinisekisa ukuphepha kwezikoleni zethu. Ezinye zezinto esizozenza ukuthi siqinisekise enforce i-code of conduct ukuze umntwana azi ukuthi yini ayizele esikoleni. Abazali ke nabo bathi kuyabakhathaza lokhu. Ingane zonke ingenayo siyayihambisa beyihambile nje ngomhla ka-10 January ziyofundiswa ukuyiphatha nokuyinakekela. Ngonyaka odlule kucekeleke phansi izikole eziyi147 ngenxa yezigameko eziphathelene nesimo sezulu. Kulezi izikole ezilinyazwe isimo sezulu sihambisile khona izindlu ezingomahamba nendlwane zokufunda nokufundisa kanjalo nezincwadi lezi ezilimale ngenxa yestorm. Sicelile uthisha omkhulu ukuthi babike kakhulu masishane ehead office ukuze sikwazi ukuthi sifake ezinye izincwadi khona. Owengamele ezemfundo esifundazweni uMnumzane Ukwazi Mshengu uthi umnyango uzoqinisa izinhlelo zawo zokungenelela ezikoleni lapho kunezinselelo khona ukuqinisekisa ukuthi siyenyuka isibalo sabafundi abaphumelela umatric. Kulonyaka odlule isifundazwe sikhuphuleke isibalo sabafundi abaphumelele umatric ngamaphesenti 5. NginguSimphiwe Makhanya wezindaba ze-SABC ngikwaMashu.